Ningizimu Afrika sanibonani, angethembe niyaphila nonke. Ngithi ake ngiphendule umfowethu lo uthi ucela ke ngithi ukubeka kancane ngoDavid Masondo. Mhlonishwa uDavid Masondo insizwa ezalwe eVryheid. Bathutha eVryheid ebunganeni bakhe bayokwakha eHowick. Ukhulele eHowick emagwababeni. Baphinde abathuthanga eHowick. Kodwa bafudukela eHammersdale. Ngazi noma umndeni wonke yini wasuya eHammersdale noma kwase kuyena wayese eya eHammersdale esondezela igenge yeqembu lomculo lili ayekade ebambisene nalo. Ngoba ngesikhathi eseHowick wayecula, angazi noma wayeumbhedi noma wayeneqembu ayecula nalo emshadweni noma wayeyini, kodwa kuneqhaza elibamba nje lalisiphithiphithi emculweni makunomshado. Kanti kuzofika abafana baseHammersdale beqashiwe bezocula beshaya iziginci lapha. Mabefika lapha kufike kuhlalwe ndawonye ke kuxoxwe kuzwanwe ke bamthande bese bethi akafike azocula nabo. Ngama weekend ke ubeyahambe ke asuke eHowick eHammersdale eyocula nabo ke emshadweni. Kuculwe ke ndawonye ke kwaba ne combination emnandi enhle lapho. Kangangokuthi kukhona ogcina sehlala eHammersdale. Kukhona ifamily ke yakasibisi eyasuke eHowick nayo yayohlala eHammersdale. Okwabangani bakhe wayejwayelene abafana balapho. Kasibisi. Igama la bhuti wasibisi sengilikhohliwe nje. Kodwa likhona kukhona laliqoshwe khona phansi. Basondelene kakhulu nalobhuti lo. Le ndaba yeziginci ke ikhule kakhulu wazi ukuthi kunabafana abashayayo abaculayo la endaweni uma awunamcimbi uma ungababizanga. Ngelilanga ngathi uyavakasha uMasondo evakasha kaSibisi ngoba lo mfana kaSibisi abajwayele naye nawe useqalile manje ukungalala ekhaya ngelinye ilanga abuye ebusuku ngelilanga ngalo uselandela noMasondo. Avela afike lo baba kaSibisi avela amshaya uMasondo amsikaze hayi uthi amshaya amthethise nje amjijibeze ngenduku. Anza kubulala lo mfana kaMasondo ngiphinde ngikubone la ekhaya. Hamba la. Hayi ahambe kuDavid. Asale la abuza umama wakhona kwakuseyidala ke umundoda engathi mayikhuluma nomfazi akhulu. Asala abuze kahle kumama ubaba waxoxa umfana Masondo kabuhlungu kangaka yini. Athi lo baba hayi wenkosikazi ingane Masondo angizoni ngiyayithanda mina. Ingane yami phela leyana. Into esiyibanga nomfana Masondo yinye kuphela. Uyabona lo mculo wakhe lwawenzayo. Njengoba eseqala ukufaka lengane yakho ehlathini nje, eseqala ukufaka lengane yakho kuwona nje, isingene ehlathini ke ingane yakho manje ngoba lengane Masondo ngeke izibe yilutho. Umuzi kaMasondo uzofa ngeke usavuka. Ngivikela le yakho ingane nje wangixoshwa lo mfana Masondo mina. Uma lo mfana Masondo uma ngabe uyamqaphela abantu bayamthanda kakhulu. So njengoba ngithi ngazabe yilutho nje kusuka la usezoba into ezothi uma ifika ejointini abantu bayijabulele bayithengele utshwala, izintombi kuzabe kulenga nje kuyena uzozalisa uphelele lapho nje ayikho into yawuphinda abe yiyona. Athi unkosikazi hayi ngiyezwa. Kanti uMasondo izomchuma lento. Yamchuma yakhuphuka naye kwazi kwafika esigabeni la beshintsha khona igama from Young Brothers to Soul Brothers sebeye eGoli sebuyiqembu labafana nje abazanayo abahlangene. Yabo babefika eGoli balishintsha igama from Young Brothers to Soul Brothers bacule kuze kufike lesigaba bafike kusona. Yabo hambe unqamli amazwi impela bayiphesha kwezilandle iAfrika akukho la bengahamba ngakhona eAfrika. Wow umuntu obenenhlanhla oyamchuma nje kahle lento le. Konje kupho kunye ngakubala ngaye. Njengoba simthanda nje samadoda. Ube nenhlanhla futhi ke nosisi bebemthanda. Akuwona amadoda kuphela bemthanda, nosisi bebemthanda nje. Ngoba wayinenhlanhla impela ngisho nokuthola abantwana. Ngoba uma uzokhumbula ebhukwini lalibhaliwe uDrum kwashiya ukuthi ube nengane engaphezulu kwa40. Bangangishayi kosipha uma ngikhuluma le ndaba. Kodwa ke phela ayibhalwe ephepheni ayishiwo yimina ayikhishwa yimina. Umuntu ke obenothando kakhulu kubantu obenekhono ngesikhathi eselapha ku Soul Brothers
ukwazile ukudlala nentombi zesimanje manje esetshenziswa uHamilton Zimande intombi zesimanje manje, wakwazi ukusebenza namanye nje amaqembu, wasebenza nabo Deborah Fraser, wasebenza usebenzile nje, wase ebekhanda amaqembu like Imtshotshovu, Thisha, uGuluva, kuningi nje abakukhandile. Kawuthi amaqembu lawa afana noMtshotshovu, oThisha, oGuluva, ingoma zazi kade zibhalwa uyena, and ngendlela ayikhaliphe ngayo wayekwazi ukuzihlukanisa ingoma beno partner wakhe uNgwenya, bebekwazi ukuzihlukanisa ingoma ukuthi eze Soul Brothers zikhala kanje, mase kungena uThisha kufuneka sishintshe isandla akhale kanje, mase kungena Imtshotshovu kufuneka kushintshe kukhale kanje, zingakhali ngokufana zonke, kuvele kungabonakali noma Soul Brothers noma kusayona yini. Ubekhaliphe kakhulu. Kwazi washaya isikhathi ke la ehlatshwa khona ukugula, wagcina ke esishile emhlabeni. Okunye nokubuza mhlambe ngoba phela uMasondo njenganomuntu okuyena oyinsika yalomculo lona, nokuyena umsunguli wawo, mude kakhulu umlando wakhe, mude kakhulu. So angeke ngikubale konke, kodwa nje ukusukela kwakhe emculweni ungene kanjalo emculweni.